Siqala ngezingena manje ezithi amanzi la kamakhona enze njani aphinde ame. Ababukeli bethu bawathumelela ama-video abo bephawula ngalolu daba. Umuntu oke wakulimaza inhliziyo makacela i-love back. Ngicela ukuthi uyicaphele mntasekhaya. Why? Tell me why. It will end in tears. Kanjani manje? Kanjani? Kune-love back ekuzela nokugula. Ezokulalisa esibhedlela, ezokuyenza ukuthi ucabange ukuyibulala. Hey, le inzima kakhulu le. So ungabi islima now. Ungabuyelani ne-ex yakho. Love back le. I don't do ama-love backs. When I break up with you, I'm never getting back with you. Kulungile sekuhlukenwe. Pho ngikhiphelana ku Netflix. Mina, once we break up, I cut all communications. I cut all ties with you. Manje hoje. Mawumblocker. Uthi sowela kanjani mawumblocker? It's not making it better. It's making it more complicated. I just don't understand why ama-ex ethu always want to come back when they can see what we've moved on and we are happy. Awu ngokungafoni nje u3 years usubona ukuthi sihlukane. Zuthi kuphela izinto kumele uyibuze ex yakho micela ama-love back kuwo. Wena yini? 1 ukuthi ehanjiswe yini, 2 indaba sifuna ukubuya kuwo. Okay. Singadlala ama-ex phela bafethu lokho ebuza usiklemela ukuthi asithanda la ayishiyelana wasekuqaleni. Zibuza ukuthi the sudden love that you receive the moment you succeed, where does it come from? Umuntu kushiya ngoba nakho esuke sebona ongcono kunawe bese buya kuwo ngoba eseshayile phambili. Musukudidiseka. They're not coming back because they love you. No. It's fake. Umuntu uyakhona ukuthi angabuya empilweni yakho. Abuyiswe nje ukuthi umhlaba umshayile manje. Now they see, Hore, you're the only one who gave them that love, who made them experience a true love. Not because of bekazobuya cela i-love back ne. Because of ushayo umhlaba umbuyisile kuwe ukuthi azocela i-love back. I hate mina umuntu othathe advantage ngothando lomunye umuntu. Akekho umuntu ongakuxolela kathathu. Wenza iphutha elilodwa. Angeke. Ubabonga futhi bokukhulekela ukuthi uma umuntu engasakuthandi engasenasi isineke sakho aphume empilweni yakho. Why usho njalo? Ngoba khona lo muntu ovele ethi engasakuthandi engasenasi isineke sakho kodwa aqhubeka ahlala empilweni yakho. Lalela lo muntu usedila nenhliziyo yakhe ukuze ezokukhipha ukukhipha. Ekugcineni kwakho konke nje uzokukhipha enhlizweni and uzokugila. Mucabanga ukuthi ukugila kwakho ukuthi akwale khohlwa. Uyabona ukuthi eyokuleyo kwaliwa uyizwa kahle uvela uxolise manje. Yeah. Khona lento azoyenza angeke ngisho yaziwa uwe. Kungcono ukufudliwa umzwangedwa wokuba single. Ukunokufa ubamba ititle yokuba kwi relationship emehlweni ethu ubudliwa umzwangedwa wokuba single kwimizwa yakho. Qonda ukuthini ngalento eshona? Manje seveza impawu zokuthi kasahambisani nawe noma ke akasakuthandi loyo muntu umtedele aye lapho efisa khona. Word of the day. Ungakhohlwa ukukhumbula abantu abakulahla mhlazana ubadinga. What are you talking about? Ngimcacisele kahle ngesizulu. Abantu bebekulahla ungakhali kakhulu because bayitshela ukuthi abakudingi. Kodwa izulu liyakwazi ukuyirecycleshela abantu ngoba awukho umgqomo wokulahla umuntu. Awathi ngibuye futhi ngibekele ngesingisaka. Isolation brings transformation. Uyayiva ke ngokho. I'ma take it top, coming for the top. I'ma be a king, ain't nobody stop. No one here is safe.